Ngokunjalo futhi baba, idlozi lakho usekhaya. Ungaba nemali bena yonke into likubhekile siyabonga. Kodwa lo ngenalutho alimlahlile. Into emshalo ongenalutho. Sometimes akabambisani nezingane zakwabo eziphumelele. Ngiyakuthayimisa mfethu uma usekhaya. Mawube nenhlanhla waba nomuntu wakini ophumelele, musu kumthuka uthi uthwele ngiyakucela. Ongenani rub your shoulder zezincelebane yakhe. Leli dlozi elimenza abe nemali ngiyakutshela lizokwenza nawe mfethu. Thembeka kulo. Kuzosetshenziswa lo ukuthi akukhuphule wena. Angakuse esikoleni lona, angakuse esikoleni zaphesheya, ungafunda online, angakhokha ama school fees. Rub your shoulder with successful people, even in business. Mawufuna empilo ukuba umuntu, ungabagxeka abantu abaphumelele. Babuze, hlala nabo, idla nabo. Babuze ukuthi niphumelele kanjani. Rub your shoulder with manje mistake eyenziwa umuntu ongenalutho. Uvela afuna ukulwa nalo muntu ophumelele avela amthuke. Lo ophumelele bese vele vala umpompi nje. Mhlawumbe unenhlanhla unomfweni oyimeya. Kodwa xaba kunenhlanhla angakunika umqondo, ngeke akunikeze izimali zakamasipala, but angakunika umqondo. Akuxuphase koza kwabo. Uyimeya leThekwini, aqhumane nemeya aqhumane nemeya yale eSouth Coast. Akuhluphase ukuthi hayi khona umfowethu wena msizi nawe letho wakho ngalapho nami ngizomsiza. Kodwa ngoba uyisilima senja uyayithuka lemeya yakini uthi thwele ngani uthi thwebula inhlanhla. Rub your shoulder. Mhlawumbe uno MEC mfowethu, mhlawumbe uno director. Rub your shoulder with particular individual. Yena uzoconnecta with abantu bakhe, with isecre yabantu bakhe bese uyaphumelela. Kodwa mawulwa naye uzokuvala futhi kwisecre. Uzothi uyafika le emkhambathini uthi mina hayi mina bafethu ngibona ke mina nje ngumfowabo wemeya, ngumfowabo wemeya ewusibanibani. Bavele bayifonela ithi meya we bafowethu ngicela ungangeni, angifuni ukungena indaba zabantu basekhaya, ngicela ungangeni hlobo ngoba yazi ukuthi nilwa nayo. Kanti makuwukuthi mfowethu niyayihlonipha niyayisupporta nenza yonke into, uma kuwukuthi khona into ayizamayo izohambisa ucingo before kuye wena lapho. Izwa ngami King Baba, izwa ngami. Kunabantu abahlupheka by mistake. Kunabantu abalwa nabantu engafanele balwe nabo. Ulwa kanjani nomuntu okumele akuphakamise? Ngoba njengoba ekwazi ukuphakama, shuthi unamandla lo muntu, kumele aphakamise wena. Nani madoda emakhaya, mawube nenhlanhla wanonkosikazi onemali, muhloniphe unkosikazi wakho. Muhloniphe. Uma ngabe unemali, uma ngabe kwazi ukuvuka ekseni aclean akolophe, bonga. Ngoba unemali yokwazi ukuqasha umuntu ozofika korobhe. Uma ngabe unkosikazi wakhe ekuwashela, uyindoda uhoda ngaphansi kwakhe, ekurespecta ethi baby, respecta yonke, bambisanani. Bonke idlozi lakho ndoda ukuthi liqhumanisene unkosikazi ocapable empilweni. Ngiyongibonga lethi. Ngiyongibonga lethi mina. Ngenhlanhla ngincethezi gcwaleka kufakela nje. Uma uyangizwa noma ungizwa, uma ungangizwa ngithi ngicela ukuthi ungichallenge. Makhona umfundisi wenu enimaziyo ukuthi hayi lo unzima mutshela ngichallenge noma ingayiphi indlela. Kodwa ukhumbule ngitheni, ngithe akekho umuntu owengena olemhlabeni ongabi namaphutha. Ngisho uJesu Kristu kunamaphutha lemhlabeni awenza. uJesu Kristu unamaphutha awenza. uJesu Kristu wayiyena akabanga msulu emhlabeni. uShembe not laba bakhona manje, umqali wayo indlela kaShembe waba nawo amaphutha naye. Mina King Bhaka nginawo nama amaphutha inkomosi ukunyathela kulomhlaba. Kusho ukuthi khona amaphutho waziyo nongawazi. Ingakho uma uthandaza ucela, funa ucele uthi uNkulunkulu ngicela ungithethelele kwemacaleni engikwaziyo nasemacaleni engingawazi, ngoba mfethu akhona amacala owenzile kodwa ongawazi. Awathethelelwe nawo mfethu, akhona amacala owaziyo owenzile owaziyo nawo awathethelelwe. Uqala lapho umthandazo wakho.
ukuze ungajudgwa ngepast yakho icela ukuthi ayithethelelwe. Now is the time for you to move forward. You know what I mean? Bese bakhona izinja ke futhi zibe msulwa lemhlaba ayikhuluma bevula umlomo nje ngathi umsulwa hey awukwazi ukuba msulwa la baba. Awukwazi ukuba msulwa. Awukwazi kwakona nje ukuzenza into emsulwa phambi kwabazalwane. Oh glory kuyabe ekabelweni lakho sewunqunu nje uhamba mapunapuna nasi isithelo uyasibuka uyashova engase qhamuka umzalwane usashova angithi uzobaleka noma yini into othi mawuyenza bese ungafuni ukubonwa ingoba lonke imfihlo. Nasi isithelo manje sewumapunapuna manje isithelo nalo itafula lidekiwe nasi isithelo usethula umama ubheke phezulu usuyaqala manje isithelo uqona kusona mangaqhamuka umzalwane okade ushumayele mina uphezulu kwesithelo uzothi ngena noma uzothi ayema usabani ukholo usaba ukuthi udla isithelo. Kulukula libusisi igama ngubhaka isibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizezile bathi wathi ubhaka ukuthi akweyini ngingcwele ebhuqa imiza abafokazana ngothoni lodwa likametshisi thuza ngahambe nalifethi imintamo uqakile sazoshuba sangezana mayini ngumafavule ngabani ngunogwajo ophathwa ikhululu ufuka makhanakhana ngindlondlo enamakanda amabili elesithathu elenkosazana dame ningashi ubusika nehlobo ngwele ngaphuphi inyoni leziya ziphupha amehla namalanga amthombo ogelezayo ubusuku nemini ongabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephuma khona. Zitha zami ziyaxolisa mase yibona amandla asemazulwini. Ngathini mina bathini bona kunjani makunje ngabe kuyadlalwa ngeke ngizwe ngempatha mina kuxoxa ngakufakela nangisikisi. Ngeke mina ngeke usabani uzufihla impela hayibo uma ukuthi kusemthethweni ukusidla lesithelo ngale ndlela osidla ngayo yini ungavele phuma iqelele ukuthi bazalwane nasi isithelo ngiyasidla shumela zakhala umuntu ekugcinene ebusuku uyodla isithelo mawuthe awusidli wena loba kwakho uyasuka umsile ekamelweni isho ukuthini liyonto awukwazi ukuba msulwa awukwazi ungabi namfihlo awukwazi lomhlaba esiphila kuona ikhona izimfihlo ezizakhekela zona ungaqondile so awukwazi ukutshela abantu uthola umsulwa. Ingakho bethi abanye akufanele uthandana akufanele ulale uzushade basuke bethi bafuna ukulungisa lesithelo noma sewushadile nasi baba ivele sikubuke sikuthi bangaka abafundisi sibakhubile isithelo bedla ithelo eronke zingaka izinyanga ezikhutshwe isithelo bangaka ama politicians akhutshwe isithelo siyakhubana kuphela nyawusa isithelo lento le yanyiwa beke wayibuka nje umqondo uyama awuphindi ube normal wabuka isithelo umqondo uthi zwi amandla omuntu wesifazane engakubukisile nje ehlale ebudedengu wabona ukuthi ayingeke umqondo uyahamba sefuna ube discipline ziyakhala manje. Ngeke phela madoda inamba yami 0798130260 khona abalokho beyicelile so mina ngifuna niphephe ngoba sengibonile isocial media iveza amahlathi amaningi ayitshela ukuthi ayazi kanti ayasidakela abanye bakuzele ngomqondo weBhayibheli uyokhuluma iBhayibheli uyazi wenzeni usekhetha incwadi ayifunayo iBhayibheli libhalwe ababhali abaningi kabi abahlukahlukene. iBhayibheli lihlukahlukene nje iBhayibheli linemibono eyahlukahlukene yabantu abaningi kabi abahlukahlukene. You can't rely on Bible 100% but it rely ukuthi kwiscripture osifundile sithini sangaqhamuka futhi esinye esingayibengana leyo ndlela okunye uthi ukuzwa kodwa ushaye ngazi ukuthi awukuzwa khona nje into esimple eBhayibhelini ethi bathi be-challenge uMose nomfowabo Aaron zafika izangoma zaphonsa izinduku induku zezangoma zaphenduka inyoka. Uyangizwa ngithini uMose beno Aaron abantwana baNkulunkulu induku zezangoma nezanusi zaphenduka inyoka. uAaron benoMose baphonse yabo induku neyabo yaphenduka inyoka. Umehluko induku kaMose noAaron iba ile nyoka esidla lezi inyoka zabantu angithi uyabona zonke inyoka lezi
Uyabona zonke inyoka umehluko khona inyoka encanyana khona inyoka enkulu akusho mina kusho seMbhayibheli kwesinye sescripture lapha. Thank you so much. Ngizonibona ngizoba mningi ngempela la ngoba kuyanyiwa manje. Hayi kuyanyiwa manje ngicela nje bavivi impela abangithandayo bazi King Bhaka uzongena noma yinini kodwa uLosithathu ngeke ngiphuthe umgqibelo kodwa noma yinini ngilindeleni ngizongena kuyanyiwa manje konakele ifuna silungise ikhantri sengibabonile baningi abaprofit bamanga maningi ama-analysis la ko TikTok ko Facebook amanga izinja ezinye zisindisiwe zigxeka isintu ezinye ziyisintu zigxeka uJesu angifuni umgxeka uJesu angifuni usigxeka isintu focus entweni yakho mawunyaya futhi fuck off.